I'm begging you to be sober, to have a stamina and a strong backbone. Stop this nonsense of going to work. It ain't going to work. Not even one minister in parliament is working. Okay, it's the modern type. Okay, yes. That's very interesting. So khona lokuqhamukayo imphongolo lokuqhamukayo lokuncane lama-toys okuthiwa khona amaqwelasi kuthi ngamabhinga angayizwakala ukuthi akebeme. Wake up, asidlali manje. Time to play is fucked up. Asidlali manje kuyaliwa. Molweni bafethu, I hope everybody's doing great. Wherever you are watching this video from, it is Salute Lapho. Welcome back to your favorite channel. Namhlanje bafethu abantu check out Ungizwe Mchunu, inkosi yamabhinqa, versus ubaba dokotela and see who's the funniest. Let's go. Abantu abasebenzayo, they are unemployed at work. Umuntu nje osebenzayo awukuhlangane nawe ucela iblocks, uthi akubambe ngeblocks kabuhlungu. 1000 nje, akuphi 1000. Akuphi nje qa. Kamnandi angizwe ukuthi ngithini lokishi bamba phela awuqa ngibe ngeblocks ngeke azayenze le nto ngeke azayenze because hayi ukuthi akafuni ayikho yona asizokuzwa ngani sizongena yebo ukudabula ngempama wena uzokudabula ngempama songena siyangena abisekusuka ngela njoba wena uyintwana ongawufuni umgaqo njoba uyintwana engabasi into ebaso igebengu ezinye ungahlangana namanye amajitha yini oyibambayo ekhaya ubambane ekhaya yini oyitshelwa ioledi ioledi thini kwena into elayithile ioledi kutshela iyalo ukuthi washa izitsha vale gate phakele izinje sholo nalelo qinisi ioledi angibafuna abangani bakho la ekhaya likutshela lona kodwa ngifuna ungitshele la inomhlophe ukuthi if i-time njoba liyi breadwinner la ekhaya kokubamba into eqinile uma kuhola 8000 akho mali ayiholayo uma liboshwa i-time yini onayo njengamanje ongayenza kuthiwa liyaboshwa i-time lithi ibail bayikhahlele engizwe ukuthi kuthini ibail bayinqabe yini onayo emqondo balulaba kwethu nina nifuna ukuyibulala nami niphiswa ukuyibulala kucela ngasidalelwa nje azofuna uncenga akekho ngazi ukuthi failure is a part of the success. Once you fail but bukuthi wena amaphutha akho owenzile angakanani owenzile amaphutha abhekise ngakuwe bese uthi baba uthi mama ngiyexolisa ukumphoxa kodwa ngizovuka ngiyithathe uvuka uyithathe uye phambili ngaloko nifuna ukuncenga nifuna ukulandela ufaka ama-headphone yabamba ufaka ikepisi ibheke emuva ikepisi eyilanga kahle uma usuyibhekise emuva angazi ukuthi sekweyani ngoba eyilanga ngishiswa ilanga kodwa manje uyifaka ibhekise emuva alright faka ama-headphone mana kade nikuphi sisha nikuphi man shit nikuphi yebo ngoba kunamadoda athumelele alala azadla umaskito mina ungidla umaskito bengilele uyangiluma dlo umaskito mina Nkosikazi udla umaskito ngeke mina ngidle umaskito nishane from ishandiso umaskito ngapha uyavuka unkosikazi uthi baba wazange ngidla umaskito kithi nami ngiqedile awusho baba udla umaskito nami sobabili idla umaskito mina umaskito awungidli ndoda ilunywa umaskito ayidleki indoda umaskito engisho ukuthi umusuku ebusuku umulala ndoda ngoba uthi uthandazile kulala unkosikazi kulala wena lala eduze kwakhe alale yena na ulele eduze kwakhe hayi ukuthi ulele nobabili cha I'm a Zulu by born. I'm fearless. Ngifuna ukwenza ucode 14 for what usufuna ungalalike ekhaya manje ulala ematruckini nidla isifebe into yazileyo nje odla isifebe ematruckini awukwazi ugqoka uniform yamaphoyisa ama-G ube ungelona iphoyisa icala lelo awukwazi ugqoka uniform yamasosha ube ngelona isosha sidudla uyicala lelo Mamela. So ngamanye amagama, are you saying that? And as things do get mara mesingathi langa makomani. Engababa. Ngicela ukuthi uphume kwi-day shift. I-day shift into yamantombazana. Phuma nje kwi-day shift. I-day shift abantu abanoshukela. Ngena ebusuku.
ebusuku ilana ngena khona abantu abaqhwize ababheke ngamahlomane. Okwesibili mina ngangeze ngiye lapha mina uDuduzile wangibiza ngo-motherfucker. Wathi mina hey. What my mom is a Shangane and now I really don't believe that I said it is my brother. How can you call the Shangane? The EFF is gonna come there. How can you say the Shangane? You are saying Shangane, now you're Shangane. What is an insult? When someone says I'm Zulu, of course I'm Zulu. And when I bring your own Zulus here, what way is it an insult? Or the way I have your motherfucker, I won't be some motherfucker. I keep quiet. Nsa bazanje, pocho. Ngeke mina ngibesipuni. Zokutshela ke enye technique la ufuna ukuthi uvukelwe ngempela uAnti ungayigqoki. iAnda igqoke igwegwe lezi zingashayi. Thina sigqilaza siyigqoka. Nawu nje nasendlini mina ngoba ngiready. Uvule isicapha ushaya komuntu. Ngoba vese akhonto engilibazisa. Indoda ke egqoka iAnda induke engavuki. Indoda exoxa kuze kushaya 11 uzuzumeke isakhuluma. Ngoba uziba lento lendoda efunda iphepha ebusuku icisha iTV ishintsha indaba ibuke zonke indaba edlala ku TV it because ayinayo iBlack Stick. Uma uphethe iBlack Stick awuzwani eDunning Room. Amadoda eBlack Stick abahlala eDunning Room. Athi nje athi quwa abuyele ngalena abuza ayipheli into ibuka lapho ngoba ziyasha lapha limile itende ungcwabo ukhona. Limile itende ufuna ukomba umuntu and kuyambeka ngendoda emnyama. Black Stick men's libido uzosuka nje lento lohlana neDunning Room and umuntu weBlack Stick akayifaki ichunk futhi ufaka igown yakhe ngoba yikho into ayenza. Can't step a Muslim hana bedunusa bebheka phansi bedunusa bebheka phansi. Even on the plane right once at the time hit they just do badlala ukhaphethi lomncanyana akhomona nobody says anything. Akube khona into 2026 oyifundile. Uphume lapha ejimini lento msangane ehloko sekubona ujima efonini ujima ushama phusha asinamsebenzi thina naliyonto. Go and approach a company with a qualification that is better. Ayikho icompany ofika kuyona ithi shama push up awu10. Ayikho. No Zulu man can be married by a lady and take the women lady under this. Siyasuma kunento lokushova kanje edidi kanti le toy paper obukade usindaba ngayo. Ikunyathele kamnandi lokuhleka wena. Kanti ithole phephi ingena yonke einqeni ile toy paper ipoverty leyo. Ipoverty leyo. Ipoverty iyakwazi ukuthi kwenzisa into wena kade ungakazi uyenze uyenziswa abantu ukuthi manje uyehluphekile. Uhluphekile. Awu understand ukuthi yini poverty. Yabona poverty it is so embarrassing. I understand. Poverty iyakwazi ukufaka etoilet. Uyosendaba ngetoilet paper ngange SIM card. Ufike lapha etoilet kudayiswa utoilet paper egoqwe kanje ngo2 iroll ephele toilet paper 2 rand. Wena lapha ema-toilet ugoqelwa kanje ngo2 rand. I-toilet paper. Uthi yosendaba lento ingene yonke einqeni ihlala ngaphakathi ngathi ngama-pies. Anginangi umuntu mina ngisho ngingaphuza utshwala bakho namhlanje ngakusasa mase ungidakela ngizokutshela into uyangidakela ngisho ngadla namhlanje ukhipha isithebe esimane selembo lena kuthiwa yasungasithi lekuthiwa yegwili le lembo lena kuthiwa ithi ishe ngaphansi ishe ngaphezulu ishe ngaphezulu ngamva ilokhithi kwamnani akusathi mawuthi uphethile fosaki waqinqwana ake sibuye la. Ayikho indoda esilele ekhanda engalala nomuntu wesifazane emthandayo ngosuku olodwa amaranda u3 ngosuku olodwa ithi yamthanda. I am begging you to rescue that woman who is sexually abused by a stranger esingamshadile esingamlobola. This is What if yazicelela? Ana ukuthi ibingeke into ingoma yakho angiyibuzela nje siyaxoxa lapha singaba nomzana uvula iwindi udlala ingoma yamasimba into lokho ngiyabuza nje ibingeke nje linde nje siqethe useya ngalo. Wena ndoda uthi nje my best friend is my wife ungaba nomngane ombhebayo. Will you do that? Is your friend futhi uyampepha futhi? Is that your friend ofaka iphenti? Enye into madoda funa niyibone into enehlisa isithunzi. If this woman is your friend, then she's not a woman anymore. Sekunezinto ofuna wazi ukuthi mina ngibabhebha bangani bami. Mase umkakho somngane kuwena kunediseza futhi cut off.
and umuntu wesifazane uzokuthatha njengananga ukuthatha njengomngane usenomkhonyana awuseni babo ekhaya usumngane just a friend now. Ngibuya ko France. Bojo comment ça va bien comme tu as vu. Je m'appelle Ngizo Mkhono. Comment t'appelles-tu? Qu'est-ce que tu fais ici? Comment ça va bien de moi? Comment ça va bien de moi? Comment ça va bien de moi? Nièce, voilà. Siso nyane abafethu Indlela French. ubroke ngayo wena awuyithathe serious lento uthatha sangathi normal but it is spreading like cancer. I-poverty. Wena uyazama uyi-enjoya lento you should not enjoy it. I-poverty it is your sartanus. Is that funa ngiyichaza sartanus what it means. Hayi ngeke. Hayi. Uyinja unasihle anamanga ukhuluma udoti nethe ukhuluma udoti ayikho lento ngakusa ngishikela channel uNozulu umfica eEastern Cape uthi kaNdaba athi hayi angiyena kaNdaba mina into kaBoy uyabona sekuphambene kwaZulu esithakazo sakho akekho uBoy igama lohlelo isintu sami hle nayo Ngizwe Mpho kaMchunu namhlanje sikhuluma ukuthi yaqala ke inkathazo madoda angikwazi lokho ukuthi mna ngabhebhana nosimthola ngabhebhana nosimthola angikwazi umkhulu ngithu angetaba simthola ngangalala nawe ngicela ukubuza simthola mna ngangalala nawe ngicela utshele lezinja ezikhonkothi ubusuku nemini uyawazi amaphutha akho simthola nama amanyawo ngiyawazi kodwa ngangalala nawe ngiyibuzela nje ngiyibuzela pendula simthola ngangalala mina ngikwazi mina uyishesha ngena simthola mina simthola ngikwazi mina ngisonto nawe washada ngiphakameni angikwazi simthola mina ngangalala nawe usubuzo tshela izinja wala simthola uziyangidakela Yabona le Kraaifontein angaza ngiyibona indawo embi kangaka mina. Hey ungathi ehlala amashangane lapha ngathi yabona la ndawo. Ngitheme ngifika kuyona uma uthunjiwe bezokufaka ebhuthini bakudedele bathi ise Mozambique lapho ngathi khona. Ungathi semashanganeni yabona lento oyibona ko Nigeria into efana naleyo nje. Kugcwele kubhizo omunye uyale omunye uphendula omunye uyale. Ya imbili yandawo yabo shemimbi angazi bazoyithinjwa bengasena ngisho ugesi benelo shading thina singenalo shading sasigcini le nto la kona baselelo shading ya lalele namunye ningabalaleli bonke basangene bonke mabefika lama food parcel thathani bese bankonkoze hambe niyosha ingane sihle abanye bafike bafike yebo nenze njalo nozwa ngami imini umuntu ophethe iqiniso la sekibuke kahle lezi zinto mina ngiyingcengi angizesabi anginendaba noma zingathini bathi bazamani ushembe anginendaba nje. I just don't know any company that ozothi umufika ufake kwi-CV ukuthi ay circumcised ngaye entabeni ndeluka ayiveli leyo nto ayikho icompany edinga leyo nto akungabi into esizothi mesiyenza sibe pride ngayo. It's been a long day without you, my friend. 91, see you again. Hey, see you again. See you again. See you again. Ukone party apho ungizwe ethetha isifrench khona. Sisifrench nyane sabafethu. Uthi babudokotela ba Eastern Cape udibana noZulu. Xa usithi wakaNdaba athi hayi wakaBoy. Yo hayi nibulele la part. Hayi mfethu azokhetha nizova ngani bafethu ba who's the funniest phakathi kwababudokotela noNgizwe Mchunu. Let me know in the comment section. If you're ngibona igama lami ngingu-Amani, kule channel I'm bringing you the best of local content. So if that's what you're into, make sure that you do subscribe. I'll see you on the next one.